uNhlanhla Samukelisiwe wakaLembethe ozoshadela emzini wakaMbeje. Thina ngokusuka sisuka eTshehlophe kaLembede kuNdima kaBayeni. Size lapha ukuzophelelisa umshado kaMbeje. Ngithanda ukubonga nje okukhulu kumyeni wami uMbeje uMthiya uSontshilikazi. Ngithi ngiyabonga kakhulu umyeni wami ungenzile umuntu nami ngakwazi ukuthi ngigcine nami sengiphelela ngawumfazi nami ngaze ngalithola lelo gama ngokupheleleyo. Ngibonga kakhulu, ngijabule, ngithi uJehova nje akwenzele konke okuhle okufisayo. Ngiyathembisa myeni wami konke okufisayo nje nokuthandayo ngizokwenzela kona, ngizokuphatha kahle njengoba nawe ungikhombisile ukuthi uyangithanda. Ey'ntombini ziningi ubona ukuthi fanele ukhethe mina. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu. Ngifisa sengathi nje lolu suku lungahamba kahle nje, konke kube kuhle kuze kube siyahlukana nje, konke kuhamba kahle.